Ngithathe leli thuba ngibingelele amalunga eZulu Men Association njengomongameli nesigungu esiphezulu besikade sihlangene namhlanje. Umhlangano ubuphuthuma ngendlela emangalisayo. Sibe sesidingida udaba belukade likhulunywa abantu abaningi ukuthi ngenyanga elandelayo kabe senzani njengamadoda. Sibe sesibona ukuthi inyanga elandelayo umjolo wasuvala engane zakwethu ngokuba kuningi esibhekene nakho. Ngeke siphinde sibhekane nanomjolo ngenyanga ngelandela. Ake siwuvale sinciphise indleko kuthina, sinciphise okuningi. Indoda ezotholakala ephethe ukubomvana okusambalana okusasedibhe siyayidingisa ne-membership yayo sobe sesiyiklebhula. Sihlanganile-ke nanamaXhosa senzela ukuconsulta sabona ukuthi nawo enza into efanayo, asilahlile kahle kahle. Sithi ingane zakwethu ngoMarch soba sesiqhubeka lapho esasigcine khona ngoJanuwari. Ingane zakwethu, siyabonga.